Shashimfathiwe sesibona ishashazwe wethu sekubi izingane zakwethu ka-Uber iy'ngane zama ukuzizamela izingane zakwethu amathuba omsebenzi abekho bathatha iy'moto akhokhe iy'tolmende but inkunzi ibhokile ka-Uber ka-Bolt. Ngifuna sibuke le video zingane zakwethu and I think i-hailing kuzomele uqhamuka nesisombululo akwazi ukuqala ibhizinisi lingekho isisombululo. I strongly believe because into yakhona i-digital singaba khona isombululo. Buka nje lo sisi izingane zakwethu and izingane zakwethu iviki neviki kungcwatshwa umuntu we-Uber okanye we-Bolt, bayabulawa, bayathunjwa, bayakidnapwa, kuningi izingane zakwethu. Hamba kanjani dadewethu yazi? Hamba kanjani? Dadewethu lapha sekuyinkunzi lapha yezi. Sekuyinkunzi khona lapha yezi. Sekuyinkunzi khona lapha awusakhulumi lutho, sokukhuluma mina yezi. Yezi, baningi labantu ungathakula nkinga, Ikamera yakho le isunwayo, futhi sekuyinkunzi lapha yezi. Ingaphenye ifoni yenza fast, ingaphenye ifoni. Ifoni wena. Eyinye futhi khona mkhulu wakho nophatha ifoni eyi-1 njani wena mphidi wakho yezi. Makuza buhambe futhi ungasibheki. Njengoba umpopho wakho lo ubambe kahle.